Yeah, it is Durban Network, ngane zakwethu. Ku Point Road la sikhona kwi March and March. Njengamanje ngino Ayanda Msweli ingwenya othe naye ufuna ukuba ingxenye yale ngqayizivele ye March. Mfowethu, uzizwa kanjani ukuba la namhlanje? Cha, izwe lethu. Mfowethu. Izwe lethu, izwe lolungiswa yithina. Thina singobaba ke. Wasingobaba funeka ukuthi sikhombe indlela. Silana nje solekelela ukuthi nathi kube khona into esiyibambayo. Izwe uma kunento e-wrong idinga thina. Thina kufuna sisukume silungise izwe. Akekho omunye ozosilungisela. Thina silungise izwe. Masilele iy'ngane kusho ukuthi azizokulifica, ziyolifica ngasekho. Ithina umuntu akabe khona la e-South Africa, abe khona kahle phela ngendlela yakhona. Asinankinga. Njengoba ufika kwamakhelwane, uma ufika kwamakhelwane usuke ufike ukhuleke ungene kuthiwa hlala la, bahlala la abafikile ihlobo sithi ihlale la. Asenze kanjalo. Ungangeni ngesango, ungene ngakuphi uyafohla. Backdoor. Ya, ilokho kuphela. True. Lokho sokwenza ukuzolekelela ukuthi i-South Africa eyethu, njengoba kungeyethu nje thina abanikazi bayo, ithina futhi esizoyilwela. Kodwa okuhle nje kwenziwa abantu abasuke behlangene la zonke iy'nhlangano ukuthi ababulali okukhona ngoba befuna okungekho. Yilokho mina kungithokozisa kakhulu. I thank you. Africa my continent, mhlawumbe kukhona yini uku-addresseka kwalama issues, ngoba into ekudala ikhona la, kakhulukazi mhlawumbe masingakhuluma nge-issue yokudayiswa kwama-drugs ne-crime, okukhaleleka ukuthi mhlawumbe amaphoyisa akawenzi umsebenzi ngendlela khona, yini into ezo-addresseka from now on? Into ithi isiZulu sithi inja yawaqeda amanzi ngolimi. Sengiqedile lapho. Kancane kancane imkhizo iyazwela ejazini. Into ihamba kanjalo kuphela. Kancane, ungalindeli ukuthi koze kube into enkulu. Lokho okuncane esikwenzayo kuzokwenza umehluko ngoba uyogcina ezwile. Yes. Ngicela ugqugquzele osasekhaya ongakasukumi ajoyine ama-initiatives anjengala. No, umuntu phela kuzoba kuyena. Mina njengoba la uyabona lana uyayiyela la, ngingasho kwenye inhlangano abathi uyayiyela lana, uyayiyela ubona isidingo ukuthi isidingo sikhona okwampela, isidingo sikhona ukuthi sisukume senze izwe libe right, kube kuphela. Akekho umuntu okuzoliwa nawo, kodwa kuzokwenziwa izwe alibe right. Lungisa izwe. Asilungiseni izwe. Uma ulungisa izwe-ke uyasukuma. Ngeke ulungise izwe uhleli phansi, ngeke ulungise izwe ulele, ngeke ukuthi uyayisapota i-initiative uhleli ekhaya. Ayikho into enjalo. Uma usapota i-initiative uzosuka uye khona. Yes. Ngwenya, siyabonga ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Thank you, Cash. Thank you so much.